asimxosheni uSathane empilweni zethu ngoba uzothatha ifa. Makoti kaUndlo, asimxosheni lo Sathane ngoba uzele ukuzothatha ifa empilweni yakho. Amen. So siyothola izwi kaNkulunkulu namhlanje lapha kuGenesis. Genesis 21. Siyafunda kuGenesis 21 verse 8. O-Ishmayeli noHagari besehlane. Umntwana wakhala, walunyulwa. U-Abrahama wenza idili elikhulu mhla u-Isaka elunyulwa. uSara wabona indodana kaHagari owaseGibhithe ayizelele u-Abrahama idlalisa. Wathi ku-Abrahama, "Sixoshe lesigqilakazi indodana yazo. Xosha lesigqilakazi nendodana yaso, ngokuba indodana yalesi sigqilakazi ayikudla ifa kanye nendodana yami u-Isaka." Leli lizwi lalibi kakhulu emehlweni ka-Abrahama ngenxa yendodana yakhe. uNkulunkulu wathi ku-Abrahama, "Akungabi lukhuni emehlweni akho." Akungabi lukhuni emehlweni akho ngenxa yomfana nangenxa yesigqilakazi sakho. Kukho konke uSara akushoyo kuwe, lalela izwi lakhe, ngokuba inzalo yakho iyakubizwa ngo. Hallelujah! Hallelujah! Amen bo Ana. Amen bo Sara. Amen bo Danieli. Sisasenyangeni yabo mama bazalwane. Amen. Ya sikhuluma ngawo sifazane. Namhlanje siyokhuluma ngomakoti kaJesu. Amen. Siyokhuluma ngomama ohlanganiphileyo. Amen. Umama oyazi indaba zakhe. Amen. Umama oyazi indawo yakhe. Amen. Hallelujah. Hey, makungabi likhunyi kuwena Abraham. Yenza the way uSara asho ngakhona. Amen. Makungabi likhunyi kuwena Abraham. Amen. Xosha lesigqilakazi. Yes, Lord. Nendodana yaso. Yes, Jesus. Uyazi manginikezwa lelizwi bengingazi ukuthi likhuluma ngani. Ngathola impendulo Saturday. uNkulunkulu wathi kimi, "Isigqilakazi uSathane lona ihlele naye. Amen. Ngisho nasemzini yenu nasempilweni zenu. Ngisho nasemabandleni wenu. Nikhona niyadumisa. Kodwa nihleli nesigqilakazi. Okokuqala niza kimi. Qalani niyaxosha lesigqilakazi. Ngoba mina Jehova angihlanganiswa. Angihlanganyeli nesigqilakazi. Angihlali la kunesigqilakazi khona. Amen. Xosha lesigqilakazi somu-Ejipta. Namhlanje bazalwane, angifuni ukuba mude, kodwa ngifuna ukuyokhuluma kancane ukuthi namhlanje bazalwane, yebo siyakhonza, kodwa uNkulunkulu abonile ukuthi ukhonza kwethu asilungile ngoba siyakhonza. Nangu lo Sathane eceleni ufuna ukuthatha ifa. Yebo. Uyazi uSara bekahlanganiphile. Wabona lo mama ukuthi semkhulile ngigugile. Isikhathi noma yini ngingahamba emhlabeni. Kodwa walungiselela indodana yakhe. Umama ohlanganiphile walungiselela umuzi wakhe. Athi ngingakahambi, ngingakakhuphuki ngiyaphezulu,
kodwa ngifuna ukushiya ifa lisekhona phakathi abantwaneni bami. Amen. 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 Kungabi likhuni kuwena Abraham. Hey, Jesus. Ngoba uyazi umthetho wami uSara. Yes, Lord. uNkulunkulu uqale wakhuluma noSara. Ngoba ekuqaleni waya kuAbraham ayakhuluma naye ukuthi ungakasuka emhlabeni ngizokulethela indodana lezoba khona lezodla ifa lakho. Namhlanje indodana seyivelile. uNkulunkulu uqala ahlabela uSara athi yebo ngiyabona Isaki sewulunyuliwe namhlanje kodwa nasi sitha. Hey, Jesus. Yes, Lord. Siyakulandelela. Hallelujah. Bekambona uSara uAgar ukuthi hayi lo umEjipta lo. Nanoma kuthiwani lo ngiphila naye la emzini wami umEjipta ngeke aphenduke. Nanoma kuthiwana ngeke atshintshe. Lokusala yazopretend umEjipta. Ayenza ngathi uyamthanda lo nkulunkulu kodwa akamthandi. uNkulunkulu wamhlabela uSara ukuthi yebo isikhathi sokuthi ngiletha ifa kodwa nangu noSathane umlethele emzini wakho. Nangu uSathane umlethile emzini wakho. Isikhathi eside uhleli nawe. Uyawazi namaplani wakho. Ngisho nasebandleni umfundisi bakhona abakwaziyo. Bayawazi namaplani wakho nokuthi ukhuleka kanjani. Nasemzini wakho uSathane uyazi ukuthi ukhuleka kanjani, ufasta kanjani, namaqhinga wonke uzothatha ifa. Amen. Uzolithatha ifa ngoba isikhathi manje sifikile sokuthi wena uyothatha ifa lakho leli walikhalela iminyaka. Khumbula ngalinye ilanga umfundisi ashumayela ngekuthi ya sikunyaka wejubile, unyaka wokuphumula, unyaka wokuyeka zonke izinto. Namhlanje uzofasta ungaqedi ngoba ufuna ukumqosha uAgar. Qosha uAgar nesigcinakazi sakhe. Amen. Mqosha uAgar ngoba uzothatha ifa. Isikhathi sefa sifikile kodwa kufuneka owesifazane ohlakaniphileyo njengoSara azokwazi ukuqosha isigcinakazi kanye nomntanaso. Amen. Kufuneka aboSara nasebandleni abazohlanganipha babona ukuthi lozela ukuzothatha ifa akazelanga ukuzomkhonza uNkulunkulu, uzela ukuzothatha ifa. uSara wacabanga ukuthi mangingakhamba emhlabeni ngishiya lesigcinakazi phakathi emzini wami akuna ifa elizotholakala. Mina nawe namhlanje masicabanga mangaba kazange uyenze lo msebenzi lo mama ngabe ifa libe khona na? Ngoba uAgar bekazophila ngoba yena bekamncane, bekazosala phila izinto athi ngizobona. Lithi izwi kaNkulunkulu ya makabona uAgar abheka uIshmayeli, inhliziyo yakhe yadabuka yababuhlungu. Athi cha kwenzeki ukuthi baba ngihambe emhlabeni ngishiye lesigcinakazi nomntanazi. Akwenzeki. Namhlanje kufuneka abomama abazohlanganipha nasemzini wakho useche wonke amagumbi wakho ubona ukuthi uSathane angawabekanga ama-altar afana noAgar lawa ukuthi azodestroy umuzi wakho na. Isikhathi sowesifazane ohlakaniphile azosecha nasebandleni
ukuthi lo ngiyamsola lo kathakazelanga zona uzele ukuzothatha ifa lakho. Amen. Xosha lo wesifazane. Yes, Lord. Isigqilakazi lesasifuneke emzini wakho. Yes, Jesus. Isigqilakazi asifuneki nasebantwaneni bakho. Yes, Lord. Xosha lesigqilakazi Yes, Jesus. ngoba obvious uIshmayeli besekakhulile. Bekazomhlukumeza uIsaka. Amen. Athi noma makhe akekho ushonile bekazozenzela amathanda kodwa washiya ifa angakandluli emhlabeni. Yes. Athi umntanami akumelanga asala hlupheka ngikhona. Amen. Kungabi likhunye kuwena Abraham. Amen. Inhliziyo yaAbraham yadabuka Yes, Lord. wacabanga umntanakhe Ishmayeli. Yes, Jesus. Athi uJehova nanoma ngiyambusisa le ekudeni hayi la emzini wakho. Amen. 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 Athi nanoma ngiyambusisa le ekudeni. Amen. Amen. Akusisikhathi sokuthi ufaste kakhulu. Sisenyakeni wojubile. Unyaka wakho mzalwane ngiyaprofita. Kodwa mawungamxoshi uAgari uzothatha ifa ngoba uzele lona. Amen. Mawungamxoshi uAgari empilweni yakho uzele ukuzothatha ifa. Isikhathi sowesifazana ohlanganiphileyo uyayenza iresearch ngempilo yakho ukuthi mhlambe akekho uAgari nomntanakhe na ngoba uSathane akezi yedwa uza nabantu mfundisi abazosondela kuwe kanti bazele ukuzothatha ifa. Izolo uNkulunkulu wangibonisa wathi uyabona leli bandla impilo yenu yilapha ya. Mani ngamxoshi uAgari ningalikhulekeli bandla kukini. Sahlukumezwa kakhulu le emuva kodwa uNkulunkulu bekasibekele ifa. Nangu Agari xosha lesigqilakazi nomntanaso. Xosha lo mama lo nomntanakhe ngoba uzele ukuzothatha ifa lakho. Mxoshe empilweni yakho. Amen. Mxoshe empilweni yakho namhlanje. Mxoshe nasemzini wakho. Mxoshe nasemntaneni wakho. Amen. Namhlanje abantwana bethu badlala noma kanjani. Uthola ukuthi umama uyakhonza uyakhuleka. Awunandaba nokuthi udlala nobani. Owesifazana ohlakaniphile wasethi ukuthi uEsaki akavumelekile ukudlala noIshmayeli ndawonye. Amen. Athi lesi isitha siyothatha ifa lami. Namhlanje owesifazana ohlakaniphile uzovuka ebusuku akhuleke abiyele umzi wakhe ukuthi uAgari ahambe angahlali emzini wakho ngoba uAgari nanoma uyahlala nama-altar wakhe uzele ukuzothatha ifa lakho. Akukho kuzeya phambili akukho kuzeya emuva uzohlala ndawonye. Amen. Bese uyakhala ukhalela uNkulunkulu uthi baba ifa lami likuphi. Dala ngikhonza namhlanje abantu bahlekisa ngami ukuphi Jesu. Isikhathi sokuthi uxoshe uAgari. Akusunyaka wokuthi ujuluke. Akusunyaka wokuthi uthatha amapiki ugube. Unyaka wokuthi wena urelax uphumule uthathe ifa lakho. Amen. Mangabe uyawuthatha lo message kuzotshintsha. Ngisho nasemzini wakho la uhlala khona. Ngisho nasebantwaneni bakho. Kuzoba notshintsho ngoba uzoba somqoshile uAgari. Masiyayifunda lapha kuEzra. uEzra bekumpriester omkhulu ofundekile futhi
beka banikeza yena bhale umthetho kaNkuluNkulu ngoba uEzra bekuumuntu ofundile ngapha futhi bekuumpriester bathe mabasuka ezweni laseBhabhiloni uNkulunkulu wakhuluma nenkosi Koroshe yasezweni wathi tshela abantwana bami ukuthi isikhathi sokuthi baphume enhluphekweni amen isikhathi sokuthi baphume eBhabhiloni laba baboshiwe khona laba bahlupheka khona laba bahlutshwa mihla namalanga banganikezwa ukuphumula bahlushwa amadimoni yaseBhabhiloni uNkulunkulu uthi phumani ngoba unyaka wejubili bazalwane baphuma eBhabhiloni nayi indaba sebaphumile babuyela eJerusalem sebafikile bathi hayi sesirelaxile sekuright futhi sekuzoba mnandi nangu Agari uyakhuleka uEzra umpriester uNkulunkulu ambonisa ukuthi yebo nifikile eJerusalema kodwa nangu Agari ukhona empilweni zenu mkosheni uqala abuyele emuva eBhabhiloni amen basuka eBhabhiloni nabantwana ababazele ngale basuka eBhabhiloni nabafazi ababathathe ngale ezweni laseBhabhiloni amen kodwa mababuya ngapha uNkulunkulu athi cha akwenzeki akuphumi kimi bazalwane uNkulunkulu athi cha akwenzeki ukuthi ninikeza ifa lenu nalabantu enibuya nabo eBhabhiloni amen Yes, Jesus. Hallelujah. wakhuleka uEzra akhale kakhulu akhale bazalwane kwavuka enye indoda yithi cha kwenzeki sesiyavuma Nkosi siyavuma ukumxosha uAgari Amen. siyavuma ukumxosha uAgari athi wena Ezra vuka ube nesibindi ucine ngoba lo msebenzi wokubuyisela uAgari emuva ukumele umelwe nguwe amen uwe ukumele uwenze thina ngeke sikhona kodwa wena uwe kumele umesibindi uyenze lo msebenzi amen wavuka uEzra wabathatha bonke abantwana nabomama babo ababathathe ngale eBhabhiloni bababuyisele emuva abazalwane akusuki kimi ungayifunda mama laphayana kuverse 5 wayesevuka uEzra wafungisa izikhulu zabapristi namaLevi nawo wonke uIsrayeli ukuba benze ngokwalelizwi bafunga ke bafunga phambi koNkulunkulu ukuthi bazokwenza bafunga bazalwane namhlanje kumele sifunge uNkulunkulu sinika ithuba lokuthi yofunga kuye ukuthi namhlanje uyafa uAgari empilweni yakho ngoba akafuna abantwana bakhe bahlukumezeke ngenxa yoAgari amen bafunga basibopha ukuthi sizokwenza namhlanje bazalwane kumele osifazana azosibopha kumele kube nowesifazana azofunga athi cha mina ngiyaphuma kuma-fellowship mina cha Jehova angeke ngiyahlukumeza ibandla lakho kumele namhlanje uAgari afunge athi ngiyakuyeka lokhu amen wayo uAgari abuyiselwe emuva ngoba uNkulunkulu ubonile ukuthi lo muntu uzopretenda angeke aphenduke uma sekashonile uSara uzozenzela uMathanda masekashonile uAbrahamu uzozenzela uMathanda athatha ifa bazalwane isikhathi sokuthi simkhonze uNkulunkulu ngisafuna ukuyohlala phansi
isikhathi sokuthi uyeka ukuzenzisa mzalwane, Amen. isikhathi sokuthi umqosho Agari Yes, Lord. ungazenzisi uhlukumeza abantwana bakaNkulunkulu. Yes, Jesus. Uthi uNkulunkulu akakubona, Hey, ukubhekile, hallelujah. ukubhekile Agari, Hallelujah. ukubhekile, Hallelujah. uzalimala ngoba isikhathi sejubhili abantwana bakhe bahluthiwe, bashayiwe, benziwa yonke imihlolo, bafuna ukuphumula. Wena ufuna ukuqalela phansi impi, Hey, boss. yekela, uzolimala. Hey, Ya uthi uNkulunkulu ngikusho lokhu, uyangivumela. Uzolimala ngoba unyaka wejubhili, hey, boss. unyaka wokuthi abantwana bakhe bazothatha ifa leli bahluthelwa kudala, bathathelwe bazalwane, bahluthiwe labantu, bahlukumeziwe, bayenziwe konke. Isikhathi sokuthi baphumule. Wena ufuna ukubathwalisa umthwalo Hey, emahlombe, angeke bawukhona. Manje uJehova uyothatha indawo yakhe, amen. azobalwela abantwana bakhe. Yes, Lord. Mangabe umqoshi Agari empilweni yakho, uzobalwela abantwana bakhe, uzolwela ibandla ngoba kunowesifazane ohlakaniphileyo njengoSara. Amen. Ukhona owesifazane la ohlakaniphileyo ozolwela abantwana bakaNkulunkulu, azobahlutha esandleni sesitha, azobahlutha esandleni sokaSathane. Ukhona owesifazane ohlakaniphileyo ohlala edolweni imihla namalanga. Amen. Asiyeni bazalwane, singakakhuleki siyogobisa amakhanda wethu, uyenza i-research ngempilo yakho Yes, Lord. ukuthi mhla ngempela ulana uyamkhonza ngeqiniso uNkulunkulu, or uzela ukuzopretenda ngoba uNkulunkulu uthi wena Sara, isikhathi sefa lesi, akusiyisikhathi sokuthi uhlupheke. Wahlupheka, uthathelwa yonke into. Manje isikhathi sokuthi konke okudliwa yikhonyana kubuyiswe. Yes, Lord. Uyabuya uJesu bazalwane. Amen. Kufuneka abantu la ebandleni abazophenduka, kufuneka abantu la ebandleni abazophila, kufuneka abantu la ebandleni abazothatha ifa. U-Agari makahambe bazalwane, ngoba u-Agari ustakisa yonke into, ziyastaka izinto. Umsebenzi kaNkulunkulu awukwazi ukuya phambili ngenxa yakho Agari. Uhambe ebandleni leli ungaphilongi kulo. Amen. uNkulunkulu ufuna ukusebenza, Yes, Lord. uNkulunkulu umvalele. Mangabe isikhathi sokuthi asebenza sifikile ngabantwana bakhe emthetheni, thetha Agari, thetha empilweni kaNkulunkulu, thetha empilweni yabantwana bakaNkulunkulu. Bashayiwe labantu, bahlukunyaziwe. Isikhathi sokuthi uNkulunkulu abadekele iplate yabo. Thetha Agari ngoba uzolimala. Isikhathi sikaJesu bazalwane, uyabuya uJesu ufuna abantwana bakhe abawile, abanye bafuna ukuvuswa ngoba bafuna ukuthi bamthole uNkulunkulu lingakashayi icilongo. Wena Agari umile lokuvalana nomsebenzi kaNkulunkulu, cha kukhonakala. Shift Agari empilweni zethu, sifuna ukuphumula. Isikhathi sejubhili, ungasebenzisi kabuhlungu emzini yethu. Shift Agari, mtshela usaselapha kade, uthi nasendlini yami uyashifta manje ngoba uNkulunkulu sowukhulumile. Namanje uyashifta nasebantwaneni bakho, uyashifta manje nasempilweni yakho ngoba uNkulunkulu lonke imkhonzayo ufuna ukuletha ifa.
isikhathi seyifa bazalwa. Uyazi uNkulunkulu engizwisa ubuhlungu kakhulu. Wangikhombisa isikhathi esincane. Athi isikhathi esincane lesi ngisibekele nina ukuthi niphumule niphuze amanzi. Ngoba siyazi isikhathi sesifikile sokuthi abanye bahambe kodwa bakwazi ukuhamba bangaphumulanga abantwana bakaNkulunkulu bake baphuza amanzi. Athi isikhathi sebreak sokuthi abantwana bami balandwe babuye bangeni bazokhonza uNkulunkulu. Nalaba wile ngocorona kumele babuye bangeni kodwa siqashani sitha kuqala ngoba simile ngedeni sithi cha bangeni la. Abangeni la bazothatha ifa. Asimqosheni wagara phume ngoba uNkulunkulu yabadinga abantwana bakhe. uNkulunkulu yabadinga bakhe bazophumula baphuza amanzi. Ngikhuluma namanje abanye bayashaywa ngale ngaphandle bazalwa basahlukunyezwa ngale badinga thina bosara sibalande bazothatha ifa. Phuma ka uzolimala uzohlangana noJesu ngalinyela. Enye ndoda yahlangana naye yayihlukumeza inganandaba athi ngiyababulala ngibasika nentaba kodwa wahlangana naye masekahlangana naye akasasho ukuthi ubani wena, akasasho ukuthi ubani Sathane, uthi ubani Nkosi. Kungaba ubani Nkosi ngoba uyazenzisa uyamazi. Ubani Nkosi? Athi uJesu waseNazaretha. uJesu waseNazaretha lo mhlukumezayo ngoba mawuhlukumeza abantwana bami uhlukumeza mina ngoqobo. Sifuna abantu abazofana noSawuli abazozela ukuphenduka bayekela izono. Hayi laba bazozenzisa, hayi laba bazofuna ukuthi bahambise uNkulunkulu. Bona babe phambili bathi uNkulunkulu asambe asimdonsi ngenkano. Siyakhothama kuyena ngoba ubaba wethu. Siyakhothama bazalwane, siyamncenga uJesu ngoba wahlutshwa, wahlatshwa, wahlukunyezwa ngenxa yethu. Amen. Asamhlukumeze, siyamncenga ukuthi Baba asiyazi indlela, sicela wena mazi konke usambise asazi indlela. Nasemzini wakho kufuneka abasara abazomtshela athi Baba kwakhile umuzi abantwana ngiphile nayi indoda kodwa ngicela wena ungihambise ungiqondise. Amen. Abazozithoba phambi kwakhe bangamdeleli, abazozithoba phambi kwakhe. Bazalwane isikhathi sokwezenzisa sindlulile, isikhathi sokuthi simkhonze nangeqiniso nangomoya. Bazalwane isikhathi sokuthi uJesu simcela ngenkani ukuthi manje uyangisindisa. Asikho bazalwane, uthi isikhathi sebreak. Bekakhuluma izolo nami athi isikhathi sebreak sokuthi niphuza amanzi. Laba abanifunayo baphenduka. Akusisikhathi sokuthi siyolwa naye, isikhathi sokuyancenga ngoba sazi ukuthi ngempela malishaya icilongo ngizoyizwa na. Kuzoba iprivate bazalwane, mhlawumbe ebusuku lele ngoba abanye ngize ngazwa omunye umama athi mina makafika uJesu ngithi uthembeni dewe udelela kanje uthembeni
wathi kimi angideleli futhi ngithembe yena uJesu but ngidelela ngoba akakafiki. Uyazi uSathane uyabakhohlisa abantu athi akakafiki lo Jesu. Makafika ngiyakwazi ukumncenga, makafika ngiyakwazi ukuzithoba, ngizozincengela yena bese uJesu azongithatha ngoba unomusa. Angeke umbone uJesu. Abanye bazalwane abayifundi iBhayibheli. uJesu angeke umbone bazalwane. Lezenzeka kuwo uzovuka ekseni uthi ngiyocheka uMamlungu ungangitholi. Lezenzeka ngeke ungigade impilo yami yonke. Nanoma uSathane uyakuthuma ukuthi umlandelele, angeke uzovuka ekseni. uSathane athi hey gijima uyobacheka uthola ukuthi cha chef iminyango esavaliwe namagede but akunamuntu. After 7 years uphile emhlabeni uzifela wena ngoba wancaba igazi lika Jesu. Uzifela wena khani uzombona. Amen. Abuya nebandla lakhe emazulwini. Manje kuyakhala icilongo abane connection yamaZulu bese bayahluthwa bahambe bayakhaya bayahlangana naye bese kahleli 7 years uzobuya nebandla lakhe. Uzoba ukuphi wena? Uzozincengela lo Jesu. Uzoba ukuphi ukuzoyeka lezinto zenzayo? Uzoba uhleli kuphi? Ngoba abanye bazofraywa baphile, abanye bazosikwa nezingalo zonke basaphila bathi usamthanda uJesu na usamfuna lo Jesu. Uthi yebo mina ngiyumntanakhe bathi bahambile usaleleni. Usaleleni we yivume iBhakhodi ngoba ngeke uyothenga. Namhlanje sisenayo umoya ongcwele usasihlenga bazalwane, usasincenga asiholele ubukhoneni bakaNkulunkulu ukuthi simdumise ngeqiniso siyekela amaqhinga bazalwane. Thina abanye siyakubona ngoba sometimes uyasihlebela ukuthi uyazenzisa. Sambile isikhathi bazalwane, sambile isikhathi. uNkulunkulu wangibonisa ukuthi leli bandla afuna abantu abazophenduka njengoSawuli. Asisekho isikhathi sokuthi hayi ngiyophenduka ilanga lami malifika lokuphenduka. Alisekho ilanga lakho lokuphenduka, alisekho ngoba kuhleliwe. Laba bamkhonza kudala kuhleliwe bazalwane. Ngesikithi kunomuhungu nathi nzoho phakathi kwembili. Sekuhleliwe. Kungaba inhlanhla uzincengele. Uyamncenga private uthi Jesu njengoba kungenzeka sengihleliwe ngifake kulaba ngapha. Ngicela ubaba ungincede njengoba ngingenile kuleli bandla. Ngingenile ngicela ungincede ungisize ukuthi nami ngiyofakwa kulaba ngapha. Right. Amen. Ngoba sekuhleliwe ngaphandle kulaba ezayo laba uNkulunkulu asabakhulula manje, kodwa laba hlele bandleni bangaphenduki sekuhleliwe mzalwane. Nanoma ungalwa naye ebusuku nasemini uJesu uzokufulathela. Hamba uyozincengela kusasenesikhathi nyana sokuphumula. Lithi iBhayibheli laba bazothi sekupholile zonke izinto seziright lizokhala, kodwa liyoziwa yilabo abane connection naye. Mangabe iconnection yamaZulu awunayo, connect amazalwane, connect mzalwane, uconnect nabantwana bakho ngoba kusizwani la. Umunye nomunye uzolizwa likhala. Nokutshela abantwana bami endlini ngithi dlalani shem, nizothi umama uyabuya kanti seyishayile ngayo.
ngambile nizosala ninedwa. Ngiyabatshela every day ngithi dlalani bantwana ba. And uNkulunkulu mafuna ukujezisa uzothatha laba mdumisayo bonke bese uyasala uwedwe emzini umntana uzokhalela bani? Akukho la uzokhalela khona. Ngiyabatshela every day ngithi hayi mina nginandaba. Ngiyamazi umhlengi wami. Ngiyamazi lo ngimdumisayo. Ngiyanitshela futhi iqiniso. Uyafasta ufasta ujike emakhoneni udla nandaba. Kodwa umhlengi wami ngiyamazi. Malishaya incilongo. Aliyokushayela mina nawe. Liyashayela mina la ngikhona khona. Oruvuke kamereni lakho uthi uyangivusela uthi hayi koko mama uzonkokota kuze kuse uzophusha umnyaka. Amen. Bayazi abanye nokuthi ngizikhiyele phakathi. Bayakwazi ukuvula bangaphandle. Bazovula bathola ukuthi umama uhambile akekho. Amen. Angifuni ukundlela isikhathi bazalwane. Yilo message uNkulunkulu wanika wona ukuthi asiqoshene uAgari asuke empilweni zethu ngoba abantwana bakhe bafuna ukuwisa, bafuna ukuphumula. Isikhathi sebreak uzilungise mzalwane, zilungise, ukhonektane namazulu, ukhonektane noJesu wakho, ukhonektane noNkulunkulu wakho. Nangabe unabo makhelwane ukabahlebela uthi isikhathi sebreak sokuthi laba abahambile orabawile babuyiswe endlini kaNkulunkulu bazomdumisa ngeqiniso nangomoya. Asimncangeni bazalwane, singamfosti. Mangabe bayambeka uJesu la angeke umbuke emehlweni. Uhlukumeziwe kakhulu lo baba ngenxa yethu. Manje siyamdelela, siyazenzisa phezu kwamanxeba akhe. Uyaziphendulela uthini mzalwane? Amen. Amen. Ngiyabonga, ngibonga nalethu abanike lona. Kusaseyinyanga yabo mama. Hamba uyomxosha nasendlini yakho, nasebantwaneni bakho, ungashinda. Nasempilweni yakho yenza research ukuthi mangabe ukhona ahleli uthi Sathane hamba ngoba manje isikhathi sakaNkulunkulu. Ngoba mawungamxoshi mzalwane phakathi kule ndawo kunoNkulunkulu la. Ufuna abantwana bakhe bathola ifa bangakakhuphuki ngoba isikhathi sokuhamba siyasondela. Amen. Ngiyabonga. Yini lena egqilazile empilweni yakho? Kunezinye zezinto bazalwane ofuna ukuyiyeka kodwa aziyekeki. The reason why bazalwane ukuthi zigqilazile bazalwane. Yes, Jesus. Ezinye uze wendlule ukhonze nazo. Hey, Nkosi. Kodwa okusalayo bazalwane ukuthi zigqilazile bazalwane. Yes, Lord. Ezinye wazi kahle ukuthi uNkulunkulu akazidingi empilweni yakho. Amen. Bona uyaqhubeka bazalwane umkhonze nazo uNkulunkulu. Amen. Izwi lanamuhla bazalwane lithi qosha isigqilakazi bazalwane. Yes. Hallelujah. This is the time bazalwane ukuba uthathe i-decision phezu kwempilo yakho. Wenze i-research bazalwane ukuthi iyiphi lento uNkulunkulu iyiphi lento engqilazile uNkulunkulu angayidingi empilweni yami maqede bese ngiyayiqosha egameni. Hey, Jesus. Jesus. Hallelujah. Ngiyayibona lento ukuthi iyangiphambanisa lentando kaNkulunkulu. Ngifuna ukukhonza uNkulunkulu ngendlela afuna ngaye. Ngiyayibona lento ukuthi inginikeza i-direction. uNkulunkulu ngifuna ukumkhonza ngendlela afuna ngayo. Lento iyangigqilaza bazalwane, angisakhoni bazalwane. Kodwa ithi iBhayibheli ke
xosha isigqilakazi. Yes, Jesus. Oh, hallelujah. Yisikhathi bazalwane Silekelele Nkosi. sokuba wonke umzalwane okule ndawo Silekelele. acheke impilo yakhe. Yes, Lord. Kungenzeka unesigqilakazi sakho. Yes, Jesus. Oh hallelujah. Yes, Jesus. Esinye sasesincane kodwa isigqilakazi sona bazalwane. Okusala ungenyela amalanga sizoku-overpower bazalwane. Esinye vele sesikhulu bazalwane. Sesikushayela nemthetho bazalwane. Isigqilakazi bazalwane siyakuvumela ngalesikhathi ukuthi hamba uye enkonzweni. Uma ngabe sobuya enkonzweni uzoqhubeka la ugcine khona. Isigqilakazi bazalwane. Jesus. Ay silekelele moya kaBaba. Yisikhathi ukuthi uhambe ufree bazalwane. Silekelele Jesus. Umntwana kaNkuluNkulu yisikhathi sokuxosha isigqilakazi. Amen. Ukhonzile naso iminyaka ngeminyaka. Amen. Isigqilakazi bazalwane. Yeswakala bazalwane. Esinye uze wakhona nokwenza imisebenzi kaNkuluNkulu. Isigqilakazi sikhona ngaphakathi. Yes, Lord. Lithi iBhayibheli enye indoda esengikhohliwe lithi yayiqhawe namandla. Yes, Lord. And uIsrael bekade azi ukuthi uma ngabe kukhona yena empini noma kanjani kuyanqotshwa abazalwane. Yes. Bese kuba noBhathi Yes. ukuthi wayenochoko. Ngiyabonga isigqilakazi sakhe kwakade kuwuqhoko bazalwane. Hallelujah. Noma ayiqhawe enamandla kodwa isigqilakazi bangcwele abethi magama sasenzile izinto isigqilakazi enhlizweni yakhe simtshele kahle ukuthi noma ungazenza kodwa wena awuyi ndawo. Yes, Jesus. Oh, hallelujah. Ay man bazalwane, Hallelujah. it's a time to take a decision in your life. Yes, Jesus. Uxosha isigqilakazi. Yes. Hallelujah. Amen. Yilento uSathane ayenzayo mama ubuthelezi kunhliziyo yangamunye umzalwane. Athi cha kukhiphe konke. Kodwa nje uyabona nje lokho kuncananyana nje lokho kuncane. Nabazalwane angeke bayinake lento le. Futhi uzokhonzeka uNkulunkulu ikhona. Lalela akhonzeka uNkulunkulu ikhona. Kodwa izwi lenkosi lisho ukuthi lento le uNkulunkulu akayidingi bazalwane. Yizinto ezinjalo mama umdluli umkhonze nje uNkulunkulu. Balentonyana nje encane bazalwane. Incekazi kaNkulunkulu iziyathi kwesinye isikhathi kuze kube nama altarnyana bazalwane. Yebo. Xosha isigqilakazi. Yes, Jesus. Xosha isigqilakazi. Hallelujah. Hallelujah. Kubantu abasha umkhonzo uNkulunkulu ubone ukuthi unegift kodwa kunale boyfriend nyana nje encane nje esigqilakazi bazalwane. Uma the uyalala akusalaleki, uma the ufunda incwadi nayi boyfriend encwadini nyeswakala bazalwane. Ayikhona bazalwane, ayikhona abantu abasha xosha isigqilakazi. Ukuze uzokhona ukukhonza uNkulunkulu ukhululekile. Umhlaba sasohlabela ngeke ubuze ubunandi bakuleli ivangeli Hayi mawusashiya. uma ngabe usashipha.